Kuyingenzeka ukuthi-ke nginibikelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Ukhomishana we-IEC uDr Nomsa Masowe, 62, uvele enkantolo yamacala ezohwebo eJohannesburg Specialized Commercial Crimes ehleli ePrime Ridge kulandela ukuboshwa kwakhe ekuseni ngohlebe be-Serious Commercial Crime Investigation ngokukhwabanisa-ke imali elinganisela ku-1.2 million wamarandi. Umsolwa unikezwe ibheyili engaguquki engu-20,000 rand, kanti-ke icala lihliselwe umhla ka-4 kuSepthemba 2024 kuyona-ke le nkantolo. Mina-ke ungenakethu ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Hlanga phakathi ku-comment section wakhohlwa ucindezela usubscribe uzothola zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel.